Naqhubeka uhlale kwi-channel engifuna ukusho ukuthi sibona bonke abantu abalandela i-channel ngey'ndlela ezahlukene abayiseka ngey'ndlela ezahlukene. uNkulunkulu nonke engathi nganibusisa kuloko esukeni kwenza empilweni. Namuhla sibheka nje iphupho likaneliwe Mtolo uthi-ke amen. Ukuphupha inkalankala ikhamba onyaweni kushone. Ngiyabonga. So asivele singene siyicacise lento ibe yinde senze ukuthi kuphenduleke abantu abaningi, ngoba uma singemnikeza impendulo eyodwa omunye uzobe yabuya buza ukuthi hayi mina sengiphupha inkalankala yenza ukuthi, mina sengiphupha inkalankala yenza ukuthi. So asishwambakanye, sike salikhuluma iphupho lenkalankala. Ngiyakhumbula inyangeni ezimbili noma eyodwa yendlule komunye kodwa azange silibheke mhlawumbe sijule kakhulu. Kodwa-ke asibheke la iphupho namhlanje lokuthi inkalankala ingasho ini. Inkalankala ingasho into ey'hlukahlukene kuza ngokuthi ikwenzani wena ngalesikhathi uyibona. Ingayibika inhlanhla, ingayibika izinto ezinhle, ingakubika okubi okusuke kuzokwenzeka empilweni yakho nofuna ukuqaphela, yabona. Nanokuthi-ke nje inkalankala njengazo zonke ezinye iy'lwane, inkalankala abanye abantu bayi-observe njengesilwane abasihloniphayo nababukela kusona, nabathatha njengesilwane esirepresenta bona noma-ke amathongo abo, yabona. So asibheke-ke la ukuthi uma uphupha ubona nje noma biluphi uhlobo lwenkalankala ngane yakwethu, lolu uphawu oluvame ukuthi lube luhle, lusuke lubika nje kakhulu inhlanhla, nanokuthi mhlawumbe izinto zakho zingahle zilunge. Uma ngukuthi kade kubheda futhi lindele ukuthi ngahle kulunge very soon, ikakhulukazi uma ngukuthi kade ingakulumi noma-ke uma ingakulumanga. Kodwa futhi uma usuphupha la ubona nje inqwaba yenkalankala, nalolu phawu oluhle, ngoba la lungasho ukuthi ungase uthola amathuba ayingqayizivele futhi amaningi okwenza inzuzo kanye nemali eyengeziwe kuloko osuke ukwenza empilweni, yabona. Kuyenzeka futhi uma uphupha la usujahwa yinkalankala noma-ke yizinkalankala, sekuba-ke lolu phawu suke selukuxwayisa noma lulubi nje luxwayisa, nanokuthi lisho ukuthi qaphela ngoba wena ungase mhlawumbe uhlangabezane nobunzima uhambeni lwempilo, nanokuthi-ke uzozama mhlawumbe ukugwema lobo bunzima futhi, yabona, empilweni ukuthi bungabi mhlawumbe nomthelela empilweni yakho, yabona. So uma usuphupha inkalankala ingena mhlawumbe ekhaya, kuyenzeka kube uphawu osuke selibika la ukukhulelwa noma lubika isisu esizobonakala komunye wey'hlobo zakho noma komunye wamalungu omndeni, noma nje kuwena uqobo uma ukuthi uwumuntu wesifazane, kodwa suke lungabika la isisu, ukukhulelwa osuke kukhona okungenzeka very soon, yabona. So kodwa futhi uma ubona futhi inkalankala ingena endlini, kwesinye isikhathi kuyenzeka kube uphawu osuke selusho ukuthi kumele mhlawumbe uyilungiselele ukuthi ungase ubhekane mhlawumbe nesikhathi samashwa, noma-ke uzobhekana nesikhathi sokulingwa, noma uzobhekana nesikhathi sokuvivinywa okukhulu okuzobe kwenziwa abantu obethembayo empilweni, yabona. Kuyenzeka futhi uma uphupha la ubona nje inkalankala kube uphawu osuke luchaza la ukuthi-ke wena uzoba nobudlelwane obuzothatha mhlawumbe obuzodonsa mhlawumbe isikhathi eside, futhi ozothola ukubona uthando nemfudumalo, kodwa zizoba khona futhi iy'ngqinamba kulobo budlelwane, noma-ke sesithi-ke thina lobo budlelwane bakho buzolasta despite iy'nkinga enzobe nibhekene nazo kulobo budlelwane bakho, yabona. Futhi ubudlelwane bakho buney'nkinga kodwa buzolasta noma kunjalo, ngoba kukhona okuthile okuhle okwenzakalayo kulobo budlelwane lobo, yabona. So uma usubona la noma uphupha-ke uthuswa inkalankala noma ubona inkalankala ikwethuse, lolu uphawu lubi, ngoba lona suke lusho ukuthi-ke kumele uqaphele ngoba wena ungase ube nebhadi esikhathini esizayo, yabona. Kunento embi engahle ekwehlele, yabona, noma uzoba neshwa noma uzoba nebhadi uma ubona inkalankala bese ikwethusa noma wethuke ngokwendlulele. So asihlabele phambili ngokusho ukuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la usulunywa inkalankala, omunye uzothi ngiphuphe ngilunywa inkalankala, lolu phawu usuke selusho ulindele ukuthi kunomuntu ozozama ukukukhaphela, noma-ke uzoxabana nomuntu osondelene naye kakhulu kungekudala, yabona. Uma kwenzeka futhi la njengoba-ke saveza ukuthi abanye abantu inkalankala kubi ngaba isilwane esihle, isilwane
esithandwayo nesithakaselayo esimelele umndeni othile. So inkalankala abantu bakwaMazibuko noma uma uwumuntu wakwaMazibuko bese uphuma inkalankala, kuwena kungaba uphawu oluveza mhlawumbe isimo sethongo noma oluveza isimo sedlozi esuke mhlawumbe likuvakashele, noma-ke esingasho ukuthi idlozi esuke lihamba nawe, yabona, ngazo sikhathi leso empilweni. Futhi uma ungowakwaMazibuko uphupha yona inkalankala, uphawu olungasho ukuthi-ke mhlawumbe kwesinye isikhathi lindela iy'nguquko ezinhle engahle zenzeke ngenxa yethongo lakho noma-ke ngenxa yedlozi lakho kungekudala. So asibambe lapho indaba yey'nkalankala. Iy'nkalankala zisho into enhle, iy'nkalankala ziyayisho into embi, depend ukuthi zenzani kuwe ngaleso sikhathi leso. Kodwa uma ingakuhlasela ingenzi lutho olubi, kuhle. Kodwa uma futhi ingena endlini kwesinye isikhathi isho iy'nkinga ungahle ube nazo, kodwa futhi iyakubika ukukhulelwa uma ingena ngaphansi kwesimo sekhaya. Kodwa futhi abantu bakwaMazibuko bayi-observe njengesilwane abasihloniphayo, njengesilwane esimelele ithongo kubona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi-ke ngakubusisa kwandisele besiphendule la uneliwe wakamtolo ephusheni. Nawe ungasibhalela, kodwa futhi ngingakukhuthaza ukuthi ngenxa yesikhathi esingenaso lezi nsuku, inamba yami njengoba ikhona, ngifonele, is-hassle free ukungifonela, akunankinga. But ngiyacela ningangi-WhatsApp, ngenza ukuthi abantu abaningi iphutha abaninzi bese bayangi-WhatsApp, ningangi-WhatsApp ngiyacela ngomoya-ke ophansi nokuyithoba. uNkulunkulu-ke ekulonde sabuka le video, ungakhohlwa ukuyi-like. May God bless you.